Sanibonani nonke babukele emakhaya, welcome to my YouTube channel uMangcobolo, uMapholoba, uMashiya Mahlangatsazo Shumayeli. Babukele namhlanje sikhuluma ngomuntu onedlozi elistrong. Umuntu onedlozi elistrong. Babukeli. Akathandwa umuntu. Uhletshwa ngabantu. Uthukwa ngezinhlamba. Yabona masebezame konke okubi nabamfisela kona kungenzeka empilweni yomuntu onedlozi elistrong. Bambiza ngomthakathi. Ungamangali ke mntana edlozi lapho khona ukuthi why bekubiza ngomthakathi, why bekuhleba, why abantu bengakufuni, why behlezi bekufisela okubi. Idlozi lakho li strong kakhulu. Lizama ukubonisa ukuthi labantu oseduze kwabo bangcolile. Enikhumbula idlozi azwani nomuntu ongcolile. Alizwani nje nento engcolile. Uzibuza ukuthi why muzama ukuba nabangani, abangani bayajikela. Ngakhathazeki. Abekho right for wena. Noma ngabe kuthiwa bebe right for wena. Shuthi wena nakabangani lona ulinaki. Ingakho lizobasusa abangani eduze kwakho. Umuntu odlondedleze li strong uthukwa ngomthakathi ngenxa yana. Ngenxa yokuthi bazama ukwenza okubi. Lokho kubo bakwenza kwena akwenzeki. Ekugcineni mase bekubiza ngobani? Ngomthakathi. So mntana sekhaya noma ngathiwa uyafisa nawe ukuye emagrovini njengezinye izingane ukuhamba amaphathi wena kwenzeki nje mewaba khona wena akupheli kahle. Idlozi lakho li strong. Alifuni leyo nto.